Njengoba ngiqalile ngijimela ukuya le entabeni. Nginesiqiniseko ukuthi iX yami lapha ikhona iyatrola. Iyabitosa. Iyatrola. Iyabitosa. Babusengayo. Mhlambe ungasichazela emakhaya kuyini ukutrola? Ukutrola msakazi. Umuntu uthatha ifoni aphenye izithombe zakho. Ehle enyuke nezithombe zakho. Ukutrola. Trola. Ngiyazi ukuthi angigcini ngokuba i-catch. Angisagcini ngokuba i-catch. Kodwa sengiyihank. Ihank. Ya. Uqonda ukuthi ihank ne? Ya, kona lokho umsakazi. Futhi ke umsakazi ngizokucela ukuthi ungajwayeli ukuthi ungiqondise kakhulu.